Baba, sikelela abantwana bakho. Kulo mkhuleko ngibeka bona abantwana bakho. Angazi noma ngiqalekisa imfundo noma ngiqalekisa ukukhula. Labantwana ngibafundise besebancane, bengikade ngishisa impepho ngikhuluma nabo. Nanamhlanje uma ngikhuluma baba bangibuka ayi ayi. Labantwana sekuwukuthi imfundo mhlambe sekuwukuthi bafunde bagogoda. Ukugogoda kangazi kusho ukuthini bantu abami. Sengigqoka amajazi asemavasithi nalahla amajazi asemakhaya. Okuyisimilo nempatho nemphoqo emakhaya. Baba ngiyabakhulekela ngiyababeka. Abantwana ngibakhulise kanzima bebancane ngibabuka kobhulukujana beqhuba amathayi. Namhlanje kabangazi bafundile bagqoka othayi uma bengena ephalamende. Mina baba ngiyafisa engathi bengaba nempilelo okwabantu abami baba bafike ngalomkhuleko wami womhlaba. Mhlampe ngizomgxeka ukuthi ngani. Ngazokhuleka ngaphandle nganga endlini yokuthandaza. Kade ngikhona esontweni khona okungicoshile. Ngithe uma ngithi ngiyangena kumzalwane wokuqala engihlangane naye. Ngithe uma ngithi ngiyamxhawula wagcina ngokungibingelela. Ngongazi ukuthi uzongixhawula ngasiphi isandla. Ngoba esinye siphethe imali yokunikela esinye siphethe okhiye bemoto. Akumpakame sengidinga. Hayi Nkosi yami. Sekufanele kwandiswe abantu bomthetho ngoba okukahle kahle igebengu igcwele emnyango ngoba iyinceku ikaNkulunkulu igcwele emajele. Kuwona lo mkhuleko nabo ngiyababeka. Kulo mkhuleko baba ngibeka unkosikazi wami engahamba ngayomcela empephweni kodwa ngiyabona ukuthi ngathi ngamthola esizwini. Sabantu ababekhala unyembezi ngithi uma ngithi naye ngifisa ukubopha ifindo likasofa silahlane bona babe bengibophela amanqina enyathi sabopha inkani lapho engabopha khona babopha khona bathi ngisoze ngiphumelele umkami ngiyazi inkosi nami kangimsulwa phambi kobuso bakho ngoba umkami uyafana ncimishi nomdlela nomadlela ndawonye ngoba ngimbanga nezinye insizwa Isibilo sabantu abami ekuthiwa banesibilo basithatha phina ngoba nonina hhayi ukuthi isibilo kabanaso kwasendulo kasizange sibe sile. Ngiyababeka baba kunomkhuleko. Oh ngibeka amadoda baba owathi ayinhloko aseshada kodwa sejikile. Hayi man. Ngibeka abantwana bami bonke laba sebeqomela indlala bathi bengasuthi uthando. Abanye baqoma bemomiwe bathi uma sebedakiwe bathi phela baba baphuzisile. Ngithulukiswa umkhuluko wenjabulo uma kuthiwa indoda kayikhali. Amadoda wabona ekhuluphele izinyembezi ey'gcwele ngaphakathi. Wabona ekhuluma kwenza masekugobhoza igazi. Oh Nkosi yami ngidabukela bona abantu abami. Laba basahambe befuna uthando hayi. Bayakhohlwa ukuthi isikhathi asikaze sibuyele emuva noma wena ngabe isakho isikhathi sisemuva. Kusho ukuthi usele emuva ngoba kubantu phambili ngakho. Nawe